Belile. Ja, strike. Gila namet line ko. Gilaan ko na namangitong sa lakonalok. Ikilangi ko kay Blomsi. Yeah. Ay boom, mi kante. Ay benagere mo ay, kanino pa nila nga ng soko yeah, okay. Alright. Hay que desconectarle más. Ay.
Uche? Ukumane kanje ube press record ke. Bema ngimesi aka press record ase ngahamba connect. With camera. Ya, namo. Yeah. Inking ya disconnect ngimela khona lo. Yeah.
Aya baba mepige wote. Asonana si jede wote. Waza. Ya, nango. Nango mish. Kota sonde la mnano mko tena sasa. Ya, nango. Hamza. Sme. Kaya lo kwenda kana kitu. Kwa mkulu wanga hapa ni kwa. Ni kule kile yetu na kwa. Yeye ndio huko zimekuja kwa kile kaka Sluto. Hamza. Huko nukuza. lagi lama je murai. Mas.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
abaculi uhamba ngogagu bakho wena thanda umculo ungavele uyibhimbi ulandela amabhimbi nawe vele uyigagu nje lakwenu ulandela amagagu lo uyayazi impela Ngiyabona nje nami nokuthi abantu abathanda indamenza wepha amakholo apha ekeleni.
Usquini Panda. One, two, Nako. Audio seven answer. 1, 2. Nako, niggas on the match. Some niggas on the match. How am Peter Panama? How am Pingas? How you Panalo? Kundoma we do masa. You no more. You no more. You no more. You no more. Intendo. Honale. Kubonangcha. Konapchan hamu. Kuhame kayaban. Tengen zeluto. Konomo. Koya fosa. Koting twelve. Konapchaling ah. Koya fosa. Kobi pa. Hizaga. Zengane na. Obviously, Ebu. Goodness, this is cool. This is cool. And Koya fosa. He no more. He no more. He no more. I'm not going to push up. Put up number. Koya fosa. Usenzame. Abuye ule. He no more. Ike balega yone. Salet balega. Kuyang balega. Kuyang sama. Kuyang sama. Agunango. He no more. He no more. He no more. Kutanang. Kutanang. Kuli konwe. Kulo akeka. Kutandi mod. Rote alavan. Ogo senzami. Au kuye kule. Ni apelota. Asenu wisagalendo kisela ingazifike maphephe noma ifike ku Facebook noma kuphi kuphi. Cha, ngicele uzobona abathandi bomculo kaKhuzani ngihamba ngedwa. Azange bafowethu sithi sikhipha ama post sithi mhlambe siyokotela emcimbini emavukane cha. Sithe nje thina zobona abathandi bomculo. Abafowethu akade bekhona la njengoThumbo kade ekhona mfowethu engisebenza naye ungifonele nje ngingazi lutho wathi ngikushaya ngesurprise. Sengise workshop ngingazelele lutho ake lishaya ihlombe bafowethu. Bese kuthi abaculi abancane labafikile bezondingelela uthando ababona imisebenzi yethu ingakhona base bethabeze bezondingelela bayangithanda bayicela futhi ukuthi mangenzeka isupport yenu nini belulele isandla mfowethu. Niyazi ke bafowethu ukuthi nami umfana omncane usikwelethu ongaphansi kwe-IGP ingabana enkulu isikwanda khona ungenile kwi-top 10 yokuhlukanisa unyaka. Ngicela simvoteleni uthumela nje uthi isikweletu ingoma J bese uthumela ku-33665 akithi uthi ingoma J uthumele ku-33665 nisayikhumbula le namba kwakuyiyona leyo. Yey kodwa mfethu kumnandi emculweni uyabona khona bazoyishisa izindlu zabayi-SABC. Uyabona ninombula isikweletu somhlaba isikweletu sika-100 years sokuhlukanisa unyaka sengama-donation basanganele ingqondo manje bafuna ukungena ngenkani umuntu akakhe yakhe ithi yokuthena ayivotele nale kubo ayishonsele unyaka endlini yakhe. Akukho bafethe ngifisa ukusho kakhulu ngaphandle kokubonga ukuthi ngithe njengoba nazi nani ukuthi sike sahlala iminyaka emibili singaphumi endlini.
ngenxa ye-COVID bekunzima ukuthi sihlangane kanje yonke le minyaka. Le album engiyikhiphayo i-album engiyikhipha emva kwesimo seminyaka emibili siseyidlile. Ngasengibona kuwumqondo omuhle ukuthi mangize mina ngizoyethula le album nginitshela ukuthi hayi bafowethu sekunjalo futhi kusazohlale kunjalo. Ngiyazi le nto nje. Ngiyasongeke ngizibona ngithi yazi ngisho bathiwa ngikhipha nje ingoma eyodwa ngavele ngibahubheke bonke ngengoma nje yodwa. Ngithi nje one song bese ngibahubha nje ngengoma nje yodwa bahlomule bashaye ngapha. Ingoma nje yodwa. Yabo. Kodwa manje makusekhona ithuba lokuthi umuntu akhiphe ama-albums azokwenza kakhulu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu indlela enenze ngayo ukuthi le album niyamukele ngayo ayi nami bengazela ngifuna uqabamanga ayi niyithakasela kakhulu isinima-ke se-album lesi sihlale sisaqhwakele phezulu namanje. Hayi lalela ningethuki niyezwa ithina esazophatha kuma-digitali niyangizwa ukuthi iyekalindile amaphepha nina ukuthula ukuni awuthula ukubona isimanga. Ngiyabonga kakhulu bafowethu ukuthi nishiye konke enibekwenza nize kumina benikhokha ngithi music video njengoba kade silokhu sisina la konke bashitha benikhokha nibavezile bo hayi ke kuna music video esiwushayayo la owethusa uvela khona la sohlala ngakhona. Sibela batali bakhona lengoma eculayo. Batali bachazele ukuthi benze njalo emlazi. Yohlala ngintshela ngawo umuthi ngiyohlala ngintshela ngiyohlala ngintshela ukuthi ngawo umuthi awubambike mfana wami awubambike zengezi awubambike mfana wami awubambike zengezi sanibona bafowethu ngiyaphila lokho ngicela ungaphawuleli lutho ngomlazi ukuphawula ngomlazi bafethu ngithi asibonga kakhulu yazi kuyajabulisa uma ubona abantu bekhombisa uthando ngale ndlela beyile phambi kwabo ukuthi ngibonge kakhulu bafethu isandla sedlula ikhanda ngicela niqhubeke ni-support album ni-stream na-online ngiyabonga kakhulu. Kalangbasu abafana Kalangbasu ababhemu Kalangbasu abafana Kalangbasu ababhemu Kalangbasu abafana Yabo wakhu insizwa lezi ey'la ngicela zibingelele zonke lezi ngabalaze la phezulu umuntu uzofika azisho ukuthi uba lokho abantu abingelele naye abonge indlela elisaphotha ngayo. Ngabe ngobani bathi wena hey ngabe ngobani
Kunjani? Ngithanda nami ukubonga i-support engipha yona. Ngithanda ukubonga i-support engipha yona. Iphumile i-album entsha umthele nethawula. Iyona esenza kahle ey'tolo zomculo. Ngibonga kakhulu. Ngcolise kakhulu. Igama ngikhumbula ebamkelezela agqokama Okungelelayo bathi unkomi shifting. Unkoka shifting. Ushifisa mashifting. Iyadonke engasakhuluma umuntu. Abaziyo izinto phela zithi shifting. Lapho amsukuma lokho kakhulu umsebenzi wekhawe lethu ngokusupporta kakhulu sabonga futhi kukhula njalo isupport yasijabulisa nathi masini kanje phambi kwenu nibaningi kangaka nizele thina izosibuka siyabonga kakhulu angazi ngabonga thina phela ngisho amagama ngiyithembisa abantu le album lena kwamina ngiyathuka mangilalela ngisisa ngivakela ukuthi ngivele ngiyachopheka mina afethu usekenziwe la ngifunda ngobani sekenziwe futhi kakhulu siyabonga kakhulu afethu siyabonga njalo siyabonga Ngiyelelayo mashawuzo agazi lena lo. Pamela semlonyeni makho umuntu ayefana wensipho. Hey manje ngibheketisa ke ngisebenza nabo laba ngibiza ngeBuddha sis. Hayi bafunda sana zidlula ikhanda siyasibonga bafowethu hayi support yenu inhle kakhulu ikhulu engayi. Ngiyithumsele. Ngokukhulu support enisinika yona anginawo amaningi hayi ngiyabonga kakhulu hayi emnazi njani sanibona ngiyaphila ya mina igama lami ngumakhulana ukhula ngonyezi umkhokha kakhe loboleka wena wakho ngidlulisa nje ukubonga kakhulu bafethi support njengoba nilapha nje lonke ngicela ningapheli manje bafowethu ngizwe ukuthi nihlale nje futhi nikanje ngosijabulisa lokho ngiyabonga ndzawethu Kama msuda songo kwani ngicangibonge ukuthi support ukuthi ngiyabona kangaka bese aliphathele ekhaya akemashali songo bafowethu izona sizwane engisebenza nazo lezi zingane nje nokuthi babona nangakweminyaka umlazi wenzenjani khona umuntu ekhala ngomlazi umlazi ubani okumele ukhulume ngomlazi so uchazi umlazi ngokwenzenjani mhlawumbe bafuna uxolise ngesenzo somlazi ake sizwe obabuza into okwenzenjani bafowethu hey dala ngibasho abafana Sekuxolisa kakhulu ngesenzo sasemlazi kodwa nje kwaba ukuthi inhliziyo phela
ayiphakele yazi ukuthi bathi ayiwenze kahle enze kahle hey manje inkinga igama njengoba nisithanda nje uma igama selivela ukuthi thina sishaya abantu thatha bese ngabisaba kuhle kahle kodwa nje kwenzeka ngendlela nabe ngawazala ukuyichaza kwathi nje kunkulu bafowethu kuhlonga omnyama ngane zakwethu bengithi liyani izwi behlulekile kanti futhi ubonisa yeyaqala ngifisa bafowethu ukubonga phambi kwenu ngibonge insizwa zonke engisebenza nazo uma ngabe ngiye-studio ngaba ngibenza ukulungisa uma ngabe sesijabulela ingoma bese ngababala abafowethu bonke ababambe iqhaza ukuthi umsebenzi ube yimpumelelo ngizocela uma ngicela nje umemeza umuntu bese nishaya ihlombe ngimemeza omunye nishaya ihlombe ngoba lezi insizwa zenza ibanga ngendlela esimanga ngizoqala kubhaskidi nje njengoba usubhaskidi ukhala khona udokuzini umdladlamba ukutholakele mabili amadokuyenokuyekana bese bekhona umaqhuda eqala umfokamkhizi udaba bejuda beyithengela amasaya usoka le ntombi kadila phezulu kubhaskidi anjalo bese kuthi kunengoma lapha e-track level ethi anginalutho ngihlala nomama wengane yami ngidlala ucela umusa umfokazuma enye insizwa njenempala yafika nje studio ngizakhabazela sitawuthi ngiyibambele ngoma kanishayile ihlombe bese la ma-keyboard la kukhanya khona ama-keyboard akenini aliphumane lingizalwanisa kuma-keyboard khona uphathaphatha umfokanqoba lena mshayela ihlombe angithi zizokhuluma ngaligama lakithi abekhona uJJ Mpokambuthungu bese kuthi esigingxeni kube khona uMagic Fingers ufala kumpakhuzwa phansi kwenkulu umfokamandingo umphathi wafika wagqoka ijazi ongalona lakhe amaqeda walithatha lamlingana uMadubule egijima njengesibhamu samasoka bese kuthi kwengihambisana nabo khona uJumbu umfokanyangiwe from the gospel bese kuba khona uSiphesihle kuba khona uSiphesihle Zulu Dludla bese kuba khona uLuvemvane bese bakhona lapha nomnikazi wenkukhu ethenga egoli ethenga ekhaya ilabo bantu engisebenza nabo sebenza kwayane ngiyezwa abanye uma bekhuluma bethi awukhuzani yini iy'nsimbi zakhe zingafani ezabanye abaculi kuba nzima ukufaka omunye umculi emva kwe-CD yakhe emshinini wakho hhayi bafethu hhayi imfihlo yonkongose ispice sakonkongose leso ileso spice leso kodwa bafethu isapoti yenu ngiyabonga kakhulu ngicela siqhubeke siyidlale ingoma kunengoma esishaye laphana ikota yimiliyoni esiyihola phambili okuyikhaya lami ngiyibona laphana ko-YouTube Music kuze umuntu onengane umuntu onengane uyashela futhi uyawakha umuzi umuntu onengane uyashela naye futhi uyawakha umuzi bese kuyikostini lapha ngithuthula ngothuthane umfokamzila ongalandelwa phansi abathenjini emsingi uzindlela zamaphisi ziyazala zanyelezela uye kedabula inkostini lapha bese uba nonyana emhlophe umbakajali ngapha eSouth Coast uyayizwa ukuthi DTL uye nomhlophe uye lowo umuzo lezi ingoma uye nomhlophe umuzo kule ngoma ethi awubamba itshe mfana makwami ngezengeze bese uphinde umuzwa futhi nasengomeni enjengalena ethi
siyogcina sinqaba usizo lwabantu ezithini bona nje unjenjenje wenziwa yena thina siyogcina siyogcina sinqaba usizo lwabantu uhambe khuluma nje ethini mbona nje unjenjenje wenziwa yena thina siyogcina sinqaba sawina bafana sawina sawina bafana sawina sawuthatha unyaka sawuthatha unyaka sawina bafana sawina sawina bafana sawina sawina bafana sawina sawina bafana sawina siyogcina sinqaba usizo lwabantu siyogcina sinqaba usizo lwabantu awuthi umkwe ithawu umkwe ithawu umkwe ithawu umkwe ithawu ushayishok umkwe ithawu umkwe ithawu umkwe ithawu bathi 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 umkwe ithawu umkwe ithawu bathi umkwe ithawu bathi umkwe ithawu umkwe ithawu Yes, let's go. Yes, let's go. umkwe ithawu umkwe ithawu umkwe ithawu umkwe ithawu kodwa nani sifuna indlela lephinga mafethu kumaza ukuthi bamnyama
siphelele enyakeni iy'nhlelo zonyaka ozayo zoyithola ngasemaqala onyaka niyezwa uNkulunkulu anibusise niphephe nithole konke enifisayo enikwenze kimi niyobonga amazulwini ngoba ukubonga kwami kwalapha emhlabeni kuncane kakhulu uqhubeka nje niyibambe bafowethu ngoba niyibambe kanje andovalo bayatatazela basesaba ngiyabonga kakhulu bafowethu niyezwa ngimthanda ukubhubha niyezwa ubani lensizwa obani abani uzobingelela bingelela abantu uthi unyosiza bingelela uthi unyosiza bingelela nama-Blue Nation uthi usiza bingelela nje kabingelela bonke abantu Sibona anenjani Ninjani awuchazela abantu ukuthi yini ekubekela i-workshop namhlanje uzokwenza le workshop namhlanje awutshela abantu ukuthi uzokwenza le workshop namhlanje Zobukuzana thini elibhamu lokuzana sangabekheli isihloko se-albhamu uthini ya isihloko uthini sithini Phalele tawu siyabonga yes ufunda ba Standard sekhona standard uthi ufunda standard 2 kusekhona standard siyabonga kakhulu nishayele inhloko ngiyabonga kakhulu bafethu nihambe kahle sihlukene kahle cela ubonge induna zawonke amabhrentshi ngokuthi zisebenze kuyikhandla abantu befike bebe yilolu hlobo hayi bafethu khululekani sifike nje savala khululekani hambani niyophosta bafethu nikhome sibakhomele sibatokoza cela siyovala woku-Facebook sivala woku-TikTok sibakhomele nje ngiyabonga kakhulu ngibonga amabutho esihamba nawo asuke empangeni eze-Blackman kwezeMpolopolo ngebashayela iy'ntombi siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise